Angithi niyazi ukuthi umthandazo khona izikhathi umthandazo engazathi unamandla kakhulu ngazo. Uyabo lo 3 am lowo kucosha imana, ngisho ukuthi lo owokucosha imana, when you need miracles in your life, kufanele ukufunda ukuvuka ngo3, because imana ukudla okungenalo igama. Bathi bekudla bathi, "What is this? What is this?" Lo 3 lo kukhona, lo 12 wasebusuku, uyabona, lo 12 wasebusuku la khona okwathi sebeshayiwe, bekhalile, kwenzeke zonke izinto ngo12 ebusuku. Lithi iBhayibheli bavuka, bahlabelela amahubo, bahlabelela, bathandaza, bahlabelela. Lithi iBhayibheli kwavuleka iminyango. Ah, nisekhona? If you need a miraculous access or going out, funda ukuvuka ngo12, funda ukuvuka ngo12. Kodwa nisekhona, bazalwane? Ngo12 in the midnight. You see, when I got that revelation, I started to walk in power. I started ukuthi bangivalele ngapha, bangibone ngiphuma ngapha. I started ukuthi noma kuvuka izitha, ngikwazi ukuphuma, because this kind of prayer, izitha ikwazi ukumelana nawo. But khona lo wasemini lapho sukubuka ubuhle bakhe, uthi, "Waze wamuhle Jesu, waze wathembeka, ubani ongalinganiswa nawe?" Sometimes ungasho, ungakhulumi negama namagama, uzwakala usuthi ripoko shatapa mandekesiya ndondozi khapha riphapho yathapha. You see, uthi usathandaza, uzwe isandla sikuthinta eback, isandla sikaMoya Ingcwele sikuthinta eback, sithi, "It is going to be." Ngiyakufundela abantu abambalwa ababethandaza umthandazo wasemini. Wayevela nje uMoya Ingcwele, afika athi, "Ninawe." Bethi lithandaza ibandla, avela vela uJesu athi, "Ninawe." Uyabona, uma isethe nginawe.